Ngiyabingelela bazalwane kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi yamakhosi kuze kube phakade. Uyabusa and uyasithanda ngothando olumangalisayo. Lithi izwi kaNkulunkulu ubaba uNkulunkulu akafuni kubhubhe namunye. Uyafisa ukuthi sonke sifinyelele ekulazeni iqiniso. Ngiyabonga kakhulu bazalwane egameni lenkosi uJesu. Ngiyakhuthaza kakhulu laba sebembulelwe iqiniso. Umoya engcwele asebambulele emoyeni wabo. Nusabalalisa umyalezo bazalwane kaphuthuma. Kulesi sikhathi kulezi insuku njengoba sikuMay nje usuya ngasekupheleni ngicatha namhlanje zo27 May 2025. Kubekekile enhlizweni yami ukuthi kuyaphuthuma kakhulu. Ngiyacela bazalwane nini sinutholile umyalezo na uqonda nudlulise kulabe ningase nikwazi ukudlulisa kubo ngokuphuthumayo. uNkulunkulu ubekile enhlizweni yami njengamanje ukuthi ngidlulise lo myalezo egameni kaJesu. Sizofunda izwi lakhe ubaba uNkulunkulu engizokhulumela phe kwalo. Kuyaphuthuma bazalwane. Ngiyanicela ngobele benkosi yethu uJesu Kristu. Silithathe serious izwi likaBaba uNkulunkulu. Isikhathi siphelile. Isikhathi siphelile. Ake sifunde uDeuteronomy chapter 30 verse 19 no 20. Ufundeka kanje eBhayibhelini lesiZulu. Ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Ngalokho khethani ukuphila ukuba niphile, wena nenzalo yakho, ukuba umthande uJehova uNkulunkulu wakho, ulilalele izwi lakhe, unamathele kuye, ngokuba lokho kungukuphila kwakho nobude bezinsuku zakho, ukuze uhlale ezweni uJehova alifungela oyihlo oAbrahama noIsaka noJakobe ukubanika lona. Namhlanje bazalwane kule video nansi into ephuthumayo umoya engcwele ayibeke emoyeni wami angikhulumisa yona. Ukuthi namhlanje angimemezele ukuthi bonke abantu abasindisiwe abakhethe namhlanje. Umyalezo usuzwakele. Kuhlanjululwa ibandla, liyangcweliswa, liyarestorishwa, liya-alignwa, liyapreparewa, liyapheleliswa. Usuzwile manje. Siphakamisa uJesu Kristu oyinkosi yena yedwa. Kudalula bonke ubuqili nokweduka namanga kaSathane okufike ngaphambilini. Kwangazathi into enhle kanti indlela zikaSathane ubuqili bukaSathane uzontshontsha abantu ngakho. uNkulunkulu usenzele umusa ngomoya engcwele ukuthi ke silazi iqiniso. Manje inkosi ke ingithumile njengamanje kule video ukuthi ke ngizosho ukuthi isikhathi sokuthi njengomntwana kaNkulunkulu uma ngabe uvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, usindisiwe, uzelwe kabusha, umntwana kaNkulunkulu, uyakwazi lokho. Khetha ke manje. Ukhetha bani phakathi kaJesu Kristu wavuka, inkosi yamakhosi ephila kuze kube phakade, uJesu Kristu waseNazaretha indodana kaNkulunkulu ophezulu konke, kanye nemfundo yasesikoleni eyimfundo yamadimoni, imfundo kaSathane, imfundo yobusathane. Isithelo sakho umphumela wakho ukufa. Isikhathi njengamanje sokukhetha. Kuthiwa ngitshele bonke abazalwane njengamanje kuyaphuthuma. Uma ngabe uyayizwa le message awusindisiwe noma ukasindiswa, awukakholwa, ngicela ukuthi uyidlulise le message. Uyidlulisele kubo bonke abantu obazi ukuthi bathi basindisiwe. Ubatshela ukuthi kuthiwa bakhethe manje phakathi kukaJesu Kristu wavuka inkosi yamakhosi ephilayo, eyavuka obafileyo emva kwensuku entathu, ephila kuze bephakade, umbusi wababusi, inkosi yokuthula, inkosi engcwele,
inkosi enhle nesikole salelizwe sikaSathane samadimoni. Yonke into efundwe ezikoleni zalelizwe ekaSathane yamadimoni egcineni iwukufa. Izothatha abantu bayifake ekubhujisweni kwaphakade. Uma uthi wena ukamukela uJesu awukakholwa uzwa le message, ngicela ukuthi ubanikeze bonke obaziyo ukuthi bathi basindisiwe bahlukene namadlozi, bayeka amadlozi, abasabahlabela amadlozi, abasayihamba inyanga zesintu, abasagcabi, abasayishisa impepho, abasayimsamo. Bonke obaziyo ukuthi bathi basindisiwe, bathi abasajoli, bathi abasakipiti. Umuntu nje omaziyo umtshela ukuthi kuthiwa manje abasindisiwe kuthiwa bakhethe. Ukhetha bani? Ukhetha ini phakathi kokulandela uJesu Kristu wavuka yena yedwa ungamxube nalutho? Ukhetha bani phakathi kaJesu nesikole salelizwe, imfundo yalelizwe, imfundo yamadimoni, imfundo kaSathane? Isikhathi sokukhetha manje kuyahlukaniswa. Bonke abasindisiwe one side, bonke abangasindisiwe one side. Bonke abathi uJesu Kristu inkosi yamakhosi basembusweni kaNkulunkulu ophilayo, umbuso ozoma kuze bephakade one side. Bonke abathi i-right imfundo yasesikoleni, i-right iphumulisa abantu, kumele abantu bafunde one side. Awungeke ube in between, ngeke ube phakathi nendawo. Uma ngabe uthi uzoba in between uphakathi nendawo, usulingisa usuvumelana neSambulo chapter 3 ukuthi awubanda ushisi ngakho ngizokukhiphela ngaphandle ngoba usivivi. 2 uyaphinga, uyafeba ngoba unamadoda amabili ngesikhathi esisodwa, uJesu Kristu ngapha then namadimoni ngapha noSathane. Umbuso okhanya ngapha, umbuso obumnyama ngapha. Kusempilweni yakho uwedwa. Isikhathi sokwehlukanisa manje, isikhathi sokukhetha manje. Ukhetha bani phakathi kaJesu Kristu, inkosi yamakhosi, inkosi yokukhanya, inkosi eyokuphila kuze kube phakade, kanye nemfundo yalelizwe. Ngeke ukubambe kokubili. Isikhathi sokuhlukanisa manje. Uma ngabe uyawuzwa lo myalezo umntwana kaNkulunkulu usindisiwe, isikhathi manje sokukhetha, isikhathi sokuhlukanisa manje. Kuyoze kube nini uresist umoya engcwele? Kuyoze kube nini ungalaleli? Ufuna ukwehlelwa yini? Ufuna ukubona ini? Uzwile manje umyalezo, wakhuluma. Yes, kuyezwakala, kuya-understandeka ukuthi enkathi usaqala, yes, bekusathusa, but sekukhulunywe kanzima kakhulu kabi, sekukhulunywe kaningi kabi. Akekho umuntu ozoyilandulela manje. Isikhathi siphelile. Yona le channel iTheocrust Networking Embassy, uma uhamba uyobuka onke amavidiyo akhona, ayazama ukucacisa ambule, ahlaziye, acacise ukuthi i-wrong ingane school education engaphansi kwe-wealth system, ngoba nayo i-wealth system. Isona sithixo lesi esizoyisa abantu ebhujisweni kwaphakade, ekufeni kwaphakade esihogweni. Into ye-school education impi ayifuneki phambi kaNkulunkulu ophilayo. Uyoresista kuze kube nini? Ngoba uyazi ukuthi iqiniso leli. Lokhu kusaba kwakho it will cost your life. Uzophaphama usesihogweni, lingasekho ithuba lokuphenduka. Labantu abasabayo nezinhloni ngabo uzophaphama esihogweni, bengasekho laba bantu. Nalaba bantu ucathi bayakuthanda bakushayela ihlombe, into nje la engqondweni yakho. Akekho umuntu onendaba nawe. Mase ufila abantu bayakhohlwa uwe, kuphele kanjalo. Labantu besabayo njengamanje awufikanga nabo futhi ngeke uhambe nabo. Isikhathi siphelile njengamanje. Isikhathi esikuso sake samfika uMoses eholi ibandla lakwaIsrael emandulo. Yilesi sikhathi manje oba lithi izwi kaNkulunkulu akukho kusha phansi komthuzi welanga. History repeats itself. Manje ngimi kwiposition uMoses akama kuyo emandulo yokuthi kuyakhethwa manje. Nangu uJesu Kristu waseNazaretha ukuphila. Uma ukhetha yena uzophila, ungene kuphileni okuphakade, usinde olaka likaNkulunkulu, usinde kubhujisweni kwaphakade. But uma ulandela imfundo yalelizwe, ukhetha ukuphila, uyikhethela wena, ukhetha ukufa, ukhetha ukubhubha kwaphakade, ukhetha isihoko, ukhetha uSathane amadimoni. Uyikhethela wena. uMoses wama kwiposition wathi khethani. Wathi ngiyabeka mina umuntu ozokhetha, akekho umuntu ophoqwayo, akekho umuntu obanjwa ngenkani, akekho umuntu ofoswayo, but uyakhetha wena. Ukhetha nangu uJesu Kristu ukuphila. Uma ukhetha uJesu Kristu then uzothola ukuphilo phakade.
But uma ukhetha imfundo yasesikoleni, imfundo yamadimoni, imfundo yasathane, i-prosperity yalelizwe, i-professionalism, materialism, yonke lento yama-celebration, then uyikhethela wena ukufa nokubhubha kwaphakade. Uma ufunda amaGalatia chapter 6 uverse 7 no-8 lithi abatshala kuyo inyama bazovuna ukubhubha kuyo inyama, kodwa abatshala kumoya bazovuna ukuphila okuphakade kuye umoya. Isikhathi sokukhetha manje. Ukhethani njengamanje? Uzophakamisa uJesu Kristu inkosi yamakhosi. Isikhathi siphelile. Uqale wahleka ngoba ubucabanga ukuthi iyahlekisa le ndaba. Wayibukela phansi wathalalisa, but this is so serious. This is between life and death. Kuthiwa ngizoxwayisa njengamanje, kuthiwa ngiphuthume ngizoxwayisa, isikhathi siphelile. Khetha njengamanje. Right, nasi isilokhuzana ivesi engisekela ngalo lile sengifunde ngicela ukuliphinda futhi. Deuteronomy chapter 30 verse 19 and 20. Ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba. Ngani bazalwane nithi nisindisiwe all over the world, ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, uJesu Kristu ukuphila. John chapter 14 verse 6 uthi uJesu mina ngindlela neqiniso nokuphila. So ngibeka phakathi phambi kwenu ukuphila nokufa, uJesu Kristu ukuphila. Isikole salelizwe esikaSathane siwukufa. Isibusiso nesiqalekiso, uJesu Kristu uyisibusiso esivela kuNkulunkulu esibusiswe ngaso. Imfundo yalelizwe kaSathane yamadimoni isiqalekiso. Ingakho ubona umhlaba umubi kangaka namhlanje, because abantu balandela umqondo kaSathane, isiqalekiso. Ngalokho khethani ukuphila, ukuba niphile. Iseluleko lesumuzi sasinikeza abantwana baIsrael. Iseluleko lesinami ngisidlulisa kini bazalwane ukuthi khethani ukuphila ukuze niphile. Why udazinkani? Why uresist umoya ingcwele? Wena nenzalo yakho ukuba umthande uJehova uNkulunkulu wakho, ulilalele izwi lakhe, unamathele kuye, ngokuba lokho kungukuphila kwakho nobude bezinsuku zakho. Wena nenzalo yakho ukuba umthande uJehova uNkulunkulu wakho, ulilalele izwi lakhe. uJesu Kristu waseNazaretha ungulizwi kaNkulunkulu. John chapter 1 from verse 1. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi nguNkulunkulu. EnoNkulunkulu. uJesu Kristu ulizwi ovela kuBaba uNkulunkulu. Kumele silalele yena, kube ukuphila kuwe msala nje ubungilalele kanye nengane zakho nomndeni wakho. Uma uzwa le message abantu bake nabayizwanga, wena uyayizwa njengamanje, hambisa ukuphila ekhaya. Khetha uJesu Kristu wavuka inkosi yamakhosi ephila kuze kube phakade, indodana yodwa kaNkulunkulu phezulu konke esisindiswa ngayo. Khetha uJesu Kristu, ulahle imfundo yalelizwe yamadimoni kaSathane, nenkole zakhona, nemisebenzi yakhona, nepolitiki yakhona, nokuhlanipha konke kwezwe. Khethana namhlanje. Ngokuba lokho kungukuphila kwakho nobude bezinsuku zakho. uMoses naye banikeza isethembiso sokuthi uhlale ezweni uJehova alifungela oyihlo oAbrahama noIsaka noJakobe ukubanika lona. Thina sithenjisa ukuphila okuphakade. Sinenkosi ethu uJesu siyobusa kunye naye. Uma nikhetha uJesu over imfundo yalelizwe yamadimoni, then ukhetha uJesu usithenjiswe ukuphila okuphakade. Sizobusa nenkosi uJesu embusweni kaNkulunkulu wasezulwini, sizobusa la emhlabeni forever nenkosi ethu uJesu Kristu. Khethani ukuphila. Ilo myalezo bazalwane kuyaphuthuma. Noma ubani ozwa lo myalezo ungathuli. Uma uthula usuzwile lo myalezo, abantu bekufuna ukuthi ubazise ubadlusele umyalezo, igazi labo liyobuzwa phe kwakho uma ufunda incwadi kaEzekiel. Uzoyithola lo ndaba lapho. uNkulunkulu wenzile ukuthi uyizwe le message ngoba ufuna wena ukuthi uyidlulisele kubantu, njengoba nami sengizwile kuyena uNkulunkulu ophilayo kumoya ingcwele, ngidlulisa kuwe njengamanje. Wena usuzwile uNkulunkulu wenzile ukuthi uyizwe, idlulise kubantu ofanele bayizwe le message. Uma ukhetha imfundo yalelizwe nenkole zakhona nohulumeni walelizwe, uhulumeni ubuso uSathane neprosperity yakhe namanga akhe nobuqele bakhe, ukhetha ukufa, ukhetha isiqalekiso, ukhetha ukubhubha kwaphakade.
Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Lento iphakathi kokufa nokuphila. This is between life and death. Ungaresist. Ungamelana nomoya ingcwele. Ungamelana nenkosi yamakhosi. Uzoyisola one day. Wena ngoba usulizwile iqiniso. Ukukhala kwakho ngekufane nomuntu ongakazezwe indaba enjeni. Siyabonga egameni likaJesu. Inkosi yomusa sibusise. Amen.